esintwini sakubo. Isintu is universal. Right. Usefikile ke umuntu ngoba ngizwa ngathi uthe wena umuntu uzothi mayefika ngeke umlaphe kahle. Mawufika wena kwesami miniskolo, the day before ufika kufika ingilosi zakho kuqala. Mawuzofika wena ngikuhlolela ingilosi zakho kade zafika. Yizo nezizongitshela ukuthi isintu sakithi sithi 1 2 3 angeke ke kube universal. Isintu nesiko lakithi uhamba kanje nakanje nakanje. Welapha umuntu according to who they are. What spirits are guiding that person? And leso spirit leso sifuna umuntu enzeni. Wena njengomelaphi uyachecka ukuthi lo muntu ufanele uyikwelashwa ngayiphi indlela. Ngesintu nangomoya ophethe loyo muntu ukuze aphole. There is no one size fits all. Noma ngabe kuthiwa umuthi usebenza uze ungundizise phezulu, sekungenze ukuthi ungasebenzi kuwe ngoba ispirit sakho asizwani nje nawe. Hallelujah. Amen, guys. Awavuthe. Awavuthe. Awabili. No, I can't do it. Umuntu ulashwa kanjalo. Question elandelayo khona umntanami futhi naye obuzile la. Konje uthe No, it was about cremation. No. No, It was a personal Oh, who is that? uthe umkhulu Dabula yeah. wathi kuyafenjwa kuyaqhutshwa No, kwenziwa. can we not talk about people that are not here? No. She was referring. Who is that? You? Okay. It was Oh, no, I get as a it. reference, Yeah. not Okay. ukuthi ukhulume kabi umntwana. Okay. It was as a reference. Right. Mina ngiyafemba. Ukufemba ayikho into engidlayo, umoya wangipha owangikhetha ukuthi ngifembe. Remember, I did not choose this gift. The gift chose me and forced me. Ayayingekho into engaze ingihlanganise mina nento ze gift. So ayikho into engidlayo, akukho zizwe, akukho lutho. Mawufika wena kimi kuzovele kukhuluma ukhokho ongaphakathi kuwe. Akutshele ukuthi amen. Akutshele ukuthi ngisola ukuthi nokuthi. Ngicela ningenzele kanje nakanje nakanje. I-treatment izokhulunywa yimi ngisesimeni saloyo khokho wakho or saloyo mama wakho. I-treatment yakho izophuma ikufemba ke lokho. Kanti nezinye izifo ozenazo ziyovele ziphele kwalapho because kuzoba khona ukuthi mdonse or menze kanje nakanje into eyithile. I do not discuss my treatment modalities in the social media. I will never do that because I heal with lots of things that other people don't know, and I heal with me, with myself sometimes. Yeah. Imimoya ngiyakwazi ukuyidonsa. So angeke ngisho ukuthi thatha umuthi oyikuthi noyikuthi uthatha inteleze eyikuthi neyikuthi. It might not work for you because imimoya yakini azangisebenzise leyo nto leyo. Niya understand? Thank you. Uphendulekile. So ukufemba yikudonsa umoya ohlupha loyo muntu loyo omgulisa uyagula kapholi. Uyawudonsa. Ngiwudonsa ngami that time. And mangiphuma ngeke ngafemba omunye ubhuti yey ngasala izifo zonke ade nazo sezikimi. Ukufemba yikudonsa umoya thizeni ongaphakathi kumuntu bese loyo moya uyakhuluma ukuthi umntanami mlapheni kanje nakanje nakanje. Yes na. Amen. She's the owner of the question. No, but I'm allowed to say amen. Thatheleni wine. As I proceed right now. Somebody